zazi neAfrika kubingelela umlunguzi weyigodi eziphansi naphezulu inkunzi ejama enhlanu nothukela kwadungeka iziziba inkunzi edle emaqeleni engayanga nhlobo ediphini echotshwa zinyoni zezulu sesiphinde sabuya futhi nohlelo la kaMlandomatics abaningi bayakhala basendoda ngeke akwazi ungafike usihlaziyela umlando ngendlela elula nemnandi kangaka bese uphinde uyanyamalala futhi cha besinganyamalele abaningi bebekhala bethi ndoda lumlando wakho siyawuzwa unujulile kodwa manje kunzima ukuqonda ukuwenze noma uhlaziye ngendlela ezothi ukubalula kancane sibuyele etafuleni ke nje kuMlandomatics sathi hayi no sizokwenza lokho umsebenzi asusabi ngakho ke nje basibuya njengamanje sizama ukuthi lo mlando siwuhlaziye ngendlela abaningi abazokwazi ukuqonda ngayo baphinde futhi bakwazi ukuhlobanisa lokho abayikho nalomlando esiwuxoxayo lapho kwaMlandomatics so ke siyazi umlando wethu esiwuxoxayo sixoxa ngomlando ezwenikazi laseAfrika kodwa sasithe ukuze sizokwazi ukuqonda kahle umlando wethu kwakukuhle ukuthi siqale ngathi lapha masezantsi naye eAfrika bese siyabona ukuthi sinyuka kanjani sihlangane nazo zonke lezi ezinye izizwe eyile enhla neAfrika kodwa akulula ukuthi sixoxe ngomlando siphinde siwuqonde uma singaqalanga saxoxa ngaleli zwekazi elikhulu laseAfrika kungani lelizwe kwathiwa iseAfrika esiqondayo nokho ukuthi ngaphambi kokuthi libizwe ukuthi Afrika lalinamanye amagama lalibizwa ngawo kodwa wonke lamagama ayichaza izici lelizwe eliyilo njengoba sizobona leli liseAfrika siye sathi masimba sijula njengomlandomatics sathola ukuthi kwakuyigama leli lesiRoma namaGreki ayisebenzisa kuthiwa babevamise ukuchaza lelizwekazi elikhulu kodwa masenhla nalo emazweni afana noTunisia noMorocco bethi iAfrica abanye babethi Africa so leli gama lisho ukuthi indawo engenawo amakhaza abanye bathi it's a sunny place indawo enelanga ikalanga la so ke kwakufaneleka ngabe ukuthi basho kanjalo ngoba uma uzokhumbula kavele lapha eAfrika ikalanga uzothola lapho siuhlaziya umlando wethu uzothola khamba kuyavela ngisho nanezizwe eziningi zibizwa ngalo leli gama ukuthi abantu bakalanga lapha kodwa ke singakafiki lapho sifuna ukuyichaza kahle le ndaba ngakho ke yilo leli gama eligcine linqobile kwagcina lelizwekazi elikhulu selibizwa ngalo kwathiwa iAfrika ikalanga indawo engenawo amakhaza le indawo ehlalekayo kodwa ngaphambi kwalokho siyathola ukuthi emva nje kweminyaka ya 15th century kuthiwa amaPutukezi bona akhetha ukusebenzisa igama elalisetshenziswa amaGreki elalithi Ethiopia igama elalichaza futhi isici lelizwe abantu mabefika belihlola balithola liyilo bathi bafica abantu ababenesikhumba esinsundu so ke leli lithi Ethiopia noma Ethiopia lisho ukuthi land of the dark skinned noma of burnt faces so amaPutukezi izwekazi leli lapha eAfrika kusukela masezazi neSahara kwehle njalo kuze kuyofika eningizimu yalo babethi Ethiopia le so land of the dark skinned bafica abantu ababenebala elimnyama abantu abansundu so ke kumane kumlando lo owawukhomba ukuthi thina njengesizwe noma lelizwekazi abalifica lapha lalihlalwa abantu abanjani so ke kodwa ngaphambi kwalokho sizothola futhi ukuthi nama-Arab nawabili nesandla ekuqambekeni kwalelizwekazi esasilibiza njengeAfrika njengamanje kuthiwa ama-Arab bona ayethi i-Alkelbulani okuyigama leli lalisho ukuthi mother of mankind noma motherland abaye bathi ingadi yase-Eden mhlawumbe ngenzeka babebhekisele ebuhleni abafica lelizwe liyilona lehlizwe laseAfrika ngenxa yelanga nezimvula nesimo sezulu kuyatshaleka khona kunesihlahla ngakho ke mhlawumbe mangase babengase bathi
ingadi yase-Eden lelizwe lase-Afrika, Alkebulan, ama-Arab lawa. Kodwa awagcinanga nje ngokuthi athi lelizwekazi lase-Afrika ise-Alkebulan. Babuye bachaza futhi isimo sabantu ababafica khona ukuthi kwakwabantu abanjani. Bathi lelizwe iBilad al-Sudan, okusho ukuthi land of the blacks, izwe labantu abamnyama. So ke babelichaza kanjalo lelizwe. Ilapho kuqhamuka khona igama lezwe njengamanje libizwa ukuthi iseSudan. Kodwa igama elalisebenza kwicontinent yonke lekuthiwa land of the blacks, Bilal noma Bilad al-Sudan. Ama-Arab ayisho kanjalo. So izwe labantu leli. So ke iwona wonke amagama lawa besebenza ngalezi sikhathi zasemandulo negama elisebenza manje ukuthi umsuka walo uqhamuka kuphi nendawo. Sizokhumbula nama-Persia nawo athi mayefica lapha afike lelizwe athi mayelibheka ebuka uhlobo lwabantu abafica base beyaliqamba lelizwe, ikakhulukazi izizwe zakhele leli lisempumalanga nalelizwe lase-Afrika bathi se-Azania. Azania abaye basho kanjalo, bathi igama leli lisho nalo ukuthi land of blacks, izwe labantu abamnyama. So ke bathi Azania le. So yona yonke amagama lawa asebenza ukuze kubizwe lelizwekazi elikhulu lase-Afrika. Amanye asasebenza ngisho namanje. Kodwa umbuzo ukuthi thina ke manje njengabantu ababelihlalele lelizwe noma ababehlala khona, izakhamizi zakhona, sasilibiza kanjani lelizwe leli? Sizokhumbula uma sihlehla sibheke emuva le enhla nalo lelizwe emazweni afana noGibhithe, umbuso omkhulu wabakhona wengamela umhlaba wonke wangaleso sikhathi. Umbuso omkhulu wabusa lo. Abantu ababephila ngaphansi kwalowo mbuso lo babethi lelizwe leli likhulu lase-Afrika ikamuntu. So leli gama njengamanje asebelilumbanisa noma sebelibiza ngesimanje, ikakhulukazi kuyaqondakala ngenxa yokuthi abantu abasuke belibiza abakhulumi lolu limi olwalukhulunywa abantu bangaleso sikhathi. Bathi seKemet, KMT. Siyazi kuthiwa amaGibhithe lawo lapho ebhala amagama engabafaki onkamisa. So ayimane nje athi KMT. So ikamuntu kodwa manje sekuthiwa seKemet. Nalo leli gama bathi lisho ukuthini? uKemet kamuntu lisho ukuthi land of blacks, izwe labantu abamnyama. La ngaleso sikhathi ngakho iAfrika yaziwa ukuthi iseKemet. Abanye babethi kaphuthi. Okungenzeka lapho kuqhamuka khona leli gama elathi maselilumbaniswa namaGreek alibiza ukuthi ise-Egypt. Uzokhumbula kaphuthi, KPT, Gibhithe, iseGibhithe, Egypt. So ke iwona amagama ebizwa ngalo lelizwekazi elikhulu lase-Afrika. Uzothola ukuthi uma kuthiwa kamuntu, leli lisikamuntu laqhamuka kanjani naleli lisikaphuthi. Sizokhumbula izizwe zabaphuthi, izizwe zikazi ezikhona ezindlaleleke izwekazi lase-Afrika lonke. Izizwe lezi zaziwa ngokuthi abathwa, basebenzisa igama elithi ama-Bushmen njengamanje. Abafowethu laba nezizwe zabantu futhi zikhona. Igama elasala nesizwe esithile kwathiwa abantu, kodwa kwakuyigama elalisebenza leli libroad elalithi kamuntu, likhulumela i-Afrika yonke. Ngakho-ke lezi zizwe zombili, abantu nabaphuthi, kade basebenzelana kusukela emandulo, bebelokhu bebambene besebenzelana. Kwakhe kubudlelwano phakathi kwabo, kuqhambeke ezinye izizwe nje wabesebenzelana. Uzokhumbula nase-Egypt noma ubuka laphana izithombe lezi zakhona ezidwetshiwe, uzobona kufike kube khona abantu abade nabafishane. So izizwe zakantu lezi noma zakamuntu nezizwe zakaphuthi, i-Afrika ibiyaziwa ngokuthi i-Egypt noma ikaphuthi noma kamuntu, esekuthiwa iseKemet njengamanje, okusho ukuthi land of blacks. Ngakho-ke sifisa ukuma la, kodwa kuningi esikuphethe emgodleni wethu. Nakho nje sizocela usenzele kona
ukuze ungeke uzophuthwe lapho kukhona esikufakayo ngoba impela umgodlo ugcwele futhi umlando ujulile futhi kuye kwenziwa uphando olunzulu. Uciphize inkinobho lapha nebomvu ebhalwe ukuthi subscribe. Uma weciphiza leya nkinobho liyana bese uciphiza ibheli lapha. Hayi-ke konke sibe sisikufaka usuyakuthola njengoba kunjalo lapha kaMlandomatics. Yeah. Kuyaye kuthiwe ke asingageqi amagula ngoba semuke. Abanye basisise sihle sibukwa yilanga ngakho sifisa ukuma la sinombono ukuthi sizobuya futhi nomunye umlando onzulu ngesikhathi esilandelayo. Siyabonga Mzansi neAfrika.